Qaleni nezinye manje nje manje. ngoba sithola uzoleke efonini yakho. Uyakhumbula ukuthi ngisengizokunika imali yeni wena? Uzoleke efonini yakho. Uyakhumbula ngisengizokunika imali yeni? Wena sithola uzoleke efonini yakho imali ngiyayizwa but manje uzoleka lo ungangitshela ukuthi uba. Uzoleka bekakhwela etekisini ekseni. So manje khole taxi amanambo exchange kanjani? Uye washiya iphesi yakhe lapha. Wabuye erenkeni angithi wathi maka erenkeni wabuza inamba yeteksi kula ngithole khona. Ubuze Wena uhlanganaphi namateksi? late. Ubuze Namateksi. ngiyadrive Taxi. ngiyadrive manje njengoba ngisho manje. Sister. Lapha yana. Wawambona i-driver? Ngiyadrive. Ayo sometimes. Namanje ngiyamlande ngayo sishiye car wash manje kumele sebaqedile abafana kumele sihambe manje yabona mangangiphi isikhathi lapho ngamasa Wena uhamba ngeteksi driver Yebo.